ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasumuthuli umfana ohamba nesithunywa. Inhliziyo yami isaphenduka isidleke sosizi kanye nobhlungu kancane kancane yashintsha indlela engibona ngayo umhlaba athi umunye njalo makuphuma ilanga thina siyabaleka siyocasha ungasibuzi kungani singazwani nokukhanya kuyofika isikhathi la umhlaba uguquguquka lapha inhlaba niyobe niyidla ningayizwa ukubaba ngoba kunezingqumo thina esayithatha ngenxa yendlala angazi bangaki ngiqamela esifubeni sabo ngingabathandi ngoba ngizama ukulwa nendlala ngiyazi ukuthi impilo mina engiyiphilayo la emhlabeni akuyona impilo uNkulunkulu wangibizela yona kodwa ngiyacela ningangihluleli ngakho ngisebenzisa le thempeli lakhe angiphikisane neBhayibheli nginomndeni okumele ulaludlile nezingane esikoleni futhi kumele igqoke noma zivuke ekseni sibe isimo sabantu abadlile nginibingelele babukele emakhaya igama lami sinika embongi ngiyanamukela khona mcebo mfana kagogo YouTube channel sibuya ngamandla hayi kubuye ngamanye amandla mfowethu ngendlela futhi nakhona oyishanga khona lezi inkondlo lezi kuyacaca mntaka baba ukuthi kahle kahle inkondlo nayo iyafana ngendlela yokuthi kuyalashwa ngoba yabona if usuyihebeza kakhulu mntaka baba kuye kufika umoya wosizi kuye kufika umoya wenjabulo yabo and ucabangeke lezo zinto lezo phela ziyangena ngaphakathi zikukhumbuze ezinye izinto ezayizenzeka kuwena uzizwe nawe mhlawumbe uthobeka nakhona mhlawumbe umuzizwe ngathi la nginokudideka ngibone ngathi usuku lami alihambi kahle bese lokho ke mhlawumbe ushaya inkondlo ezojabulisa umuntu ngoba amazwi mntaka baba njoba kwashiyo nasekuqaleni uthi uNkulunkulu wadala umuntu wathi bese eqedile ukumdala umuntu bese wakhuluma kuyena shuthi kahle kahle amazwi mfethu ayakwazi ukuphilisa ayakwazi ukubhidliza ayizwe into engisho so mntaka baba ke njengamanje mfethu ngiyajabula mase ndawonye sesibuyisa lo hambo ngoba sibamba indlela yasemandulo yabo sibuyisa indlela yasemandulo mntaka baba ngoba ukukhumbulisa kahle ubukhosi wawuthi mushi izinto ezinobukhosi bese emva lokho ke before zizishiyo lezo zinto noma kunomcimbi wobukhosi kuqala kube nembongi ebongelayo bese ke emva lapho ke bese kuyaqala ke into mfowethu nathi sibamba ngalelo siko lelo ngoba lento esiyenzayo mfowethu inobukhosi mfowethu mina ngumcebo umfana kagogo ungcobo omkhulu mashiya amahle ufuze fulele unyusi iqadi thina safaka umuntu enqinqa savuka sakhwefilanga thina manje amadoda ebiya ngamahlahla sabiya ngenkomo sengisho mina kunopunyo bempethe uma favuke njengedangabala ithiwa intombi zimbuka zihamba namasokazi kuthiwa ithambo lenyoka hlabela imizondayo yahoshima hayi mntaka baba hayi isukile mkhulu sibuyele nama testimony ukuthi mhlawumbe bephelile bekubambeka nje lapho nalapho but mkhulu ngila kule ndaba le yokugezwa namkhulu yabo ngoba unokuthola ukuthi umuntu uhambile nje wakumelaphi wangempela hayi umuntu mhlawumbe oqolayo kodwa uthola ukuthi akulungi uthola ukuthi wageza kodwa leso simnyama leso sihamba naso izinto zakhe azilungi nothi mhlawumbe ukuthi sizogxeka mhlawumbe imisebenzi yabantu nendlela abantu abenza ngayo kodwa umusa ubuke wena mkhulu iphuza liba kuphi la engathi mhlawumbe abelaphi bayalenza mebegeza umuntu besusa simnyama kunokwenzeka mntaka baba uthola ukuthi ngesinye isikhathi uma umlaphi uvela uyitshela ukuthi usunamandla ngalendlela leyo ukuthi wena kusamele uvakashele ekutheni uhlambululeke awukwazi ukuhlambulula omunye umuntu mntaka baba wena uqobo lwakho ungagezekile ingakho kufuneke every now and then ube umuntu ongathi uyavakasha ekutheni uyihlambulule mntaka baba ngoba ukhumbule as much as ulapha abantu kunezinto ezofika zizohlala phezulu kwakho wena ungayinakile usayitshela ukuthi khamba kahle kanti usuthwele usuyasindela usuzosinda ngisho nengane yabantu vele kube worse uyayigeza yabo ngesinye isikhathi kunokwenzeka ukuthola ukuthi ke wena uthi uyogeza umuntu kanti mhlawumbe ubuvakasha enkonzweni yasekamereni yabo and then wangageza wayitshela ukuthi moya khona lapha uzofika uyilungise lento leyo ukuthi ugeza umuntu kanti wena usathwele ubumnyama balentokazi adulele nayo lentokazi ladulele nayo bilele nomunye umuntu izinto engisho kunokwenzeka ukuthola ukuthi uthugweza umuntu mntaka baba umsusela ubumnyama kanti lobo umnyama lobo mhlambe lobo obokuthi mhlambe ufuna umkhipha isilwane kanti yena uhamba nenzilo la akagezeka la yabo kunokwenzeka ke futhi nakhona uthola ukuthi mntaka baba uthugeza umuntu kanti kungcola isidalwa sakhe akungcolanga yena izinto engisho ingakho ke ngithi ke mina njengomlaphi onganawo umona ukuthi umuntu uhamba uyobheka umuntu okwazi ukuhlola ubathole noma bawu4 noma bawu5
me laba abawu5 basho abawu3 laba abawu4 noma abawu5 basho into eyodwa owazi ukuthi leyo nto kumele uyisukumele nakhona futhi umuzolanda izinkambi angisho ukuthi ugxile kumina kuphela usangabazama abanye abantu ubone ukuthi iziphi izinkambi ezikusebenzelayo ngithi unempilo yinde so kulenyanga leyo ngazama lo kulenyanga ngizame lo ubone ukuthi iyona yipi inyanga eyenza umehluko empilweni yakho bese ustika kuleyo nyanga Yayizo ngisho mntababa ngoba akekho umuntu onganasi isipho mina ngokucabanga kwami yayizo ngisho ngoba ngisho nalothi umuntu uyambuka uthi angathi uyayibhedela loya mfowethu kusengazona izinkambi kuphelele lapha nesidalo sihleli phezulu kwalowo muntu loyo sithi methinta izinto sivene nazo lezo zinto zicwebe zikwazi ukuthi isiza abantu uyayizo ngisho so mina mfethu ngibroad ngokucabanga angifuni ukuba umuntu ozicabangela yena yedwa ngoba kuningi okwenzakalayo kulento yokulapha mntakababa kunomuntu okwazi ukulapha ngokuthi ashumayele ukukhuluma nje yayizo ngisho ashumayele mfowethu ukuthola ukuthi umeshumayela kube nezinto ezivukayo ubone na uvukelo umoya ukulapha lokho mntakababa yayizo ngisho kunomuntu othi methinta izinkambi ezifike zimsebenzele kunomuntu othinta amanzi mntakababa athi waphuze lamanzi singwakhulekelini uzizwe ukuthi qoso lolo so mntakababa ngimlapho nje hayi ngiyakuzwa mkhulu but lana mkhulu ukhuluma ngokuthi mhlawumbe umuntu abheke izinyanga lapho nalapho yabo kuswe mhlawumbe kudalwa yini ikhona nje into kanjalo uthola ukuthi uyelapha nje njengoba sinama testimony nje sizofuna wonke umuntu wakezwe weza kuwena mkhulu usuke wamsiza but mase kufika lo angabathi uyayizama izinkambi zakho hayi abathi uthi uyayizama izinkambi zakho uvele bengathi kuba mnyama west ku situation kanjalo usuke kudalwa yini ende sisova ngayiphi indlela akuphahle mntakababa mokunjalo uyabo ukuphahle mfowethu ukubakhumbule bonke ogogo namakhehle ubhanqe kwasani uthi nje wenza iladi lokuthi ke kube khona isidalo sokhanyisa sikwazisa ukuthi kahle kahle yini enza ukuthi kuvaleke amagate yayizo ngisho ngoba ngesinye isikhathi kunabantu abakhala ngokuthi lapha bayathakatha kanti kade wagcina ukwenza umsebenzi ekhaya idlozi yayizo leyo nto le idlozi lithe mpi libambile yonke into othi uyayenza ayinako ukukhanya yayizo leyo nto noma mhlawumbe wadliswe intombi ethize laqasuka idlozi ukuthi wena unteke awazi ukuthi uyisukumele yayizo ngisho kunabantu abasukuma ngoba sebeneyinkinga over 10 years ago bebengasukuma bazosukuma namhlanje thothi isidalo kade sabola izandla silesi sikuvikela silike zama nawo awukho umsebenzi omnyakazo owenzayo ukuze na uzokwazi ingakho ke mntakababa ubona thina ke sishaya inkambi every week sithola ngisho neziponsor levels ngapha mfethu namabhizinisi left right and center ngoba inkambi saya understand idlozi salihlonipha yeah lapho ke mkhulu before sibafonela ne ngoba uyisimo somuntu vele ongafihli ukuthi umuthi awusebenzisa uyama futhi uthi hey ngithakathwe indaba mina ngiyathakatha mina and futhi lonto le ngifuna mhlawumbe nosukuthi ngifuna i-tribalism no angenze i-tribalism but mostly inhlanga ikhona iningi ziyawusebenzisa umuthi but ziyathanda ukuhoxa zingafuni ukuvela ukuthi hayi nathi umuthi awusebenzisa kodwa manje kuzokubantu bakaZulu bayama nje bona bathi umuthi awudla nentenezi bayidla public nje akuyona into ehlazo kubona akulona futhi so leyo courage leyo nithola kuphi and nisiza kanjani yabona mntababa ngizokukhumbuza into eyi1 ubuka ama-Islam ubuka ama-Hindu ubuka amaJuda ubuke mfowethu lama culture lawa outmwa owabuka njengo China yabo nje bonke labo bantu lawo ubone ukuthi bahlonipha kanjani kuthi make it 12 o'clock khanje kuyothandazwa ngempela yayizo ngisho lawo ma culture lawo mfethu iwona dominate umhlaba ngokwaziwa ngoba ba united and futhi nakhona bayahlonipha uhambo lwabo olu spiritual yayizo ngisho thina akamanguni yabona thina sasinda thina abantu abamnyama ngoba even na kwi culture ithina esiphusha kakhulu kunabo bonke abantu abala eAfrica qiniso yayizo ngisho yabona nje amaZulu uzowabona hamba ngomqhele edrobheni ngeke ukuthi nakhona kube nankinga kuze nize nifuna ukujoyina nize nihambe njengathi nidumuse nenze yonke le nize nifuna nisho nanokusina ngobani mfowethu ngoba iculture yethu si stubborn asifuni ukuthatha enye into esingayi understand sifuna ukuthatha yona lesiyazi that's why sisagqoka izikhumba namanje abanye begqoka ini bagqoke ama material yayibona leyo nto le into eyafika nama western bona bonje abatswana banezigege zabo mfowethu ezezilwane kodwa ngeke ubabone begqoka in public
unless bayigqoka function. mokuyi heritage futhi leyo 2 hours sebegida benza lezi zinto lezi zokugquma kuphela kanti funa ngabe mfowethu bayayijwayeza ukuthi basondele eduze kweculture baye understand yayizwe engisho ukuze mfowethu nezinye zezinye izinto mfowethu zingaduki kubone nezingane ezofika emva kwabo zi understand ukuthi thina ezamatswana siphila kanje yayizwe engisho so ingakho ke thina samaZulu mfowethu ubone ngathi mfowethu sidominate kakhulu ingoba mfowethu iunity when it comes to culture mnganami senza sure ukuthi ayiduki It's epic. yayizwa lento le that's why even nalento obukhosi ithatha serious yabo ngisho noma ngathiwa inkosi mhlawumbe ibe nephutha elithize angeke mfowethu kube iqala nje mfowethu ukuthi ukhombe isilo uthi isilo si wrong isilo asikaze saba wrong Akatshela ukuthi yayizwa leyo nto le isilo asikaze satshela ukuthi si wrong yabo leyo nto le ngoba mfowethu kuneyinduna kunamakhehla akwazi ukuthi akhombe isilo basihlalise phansi bathi baba mkhulu bakho babephila kanje nawe bheka leyo ndlela ukuze uzokwazi ukuthi uhole amaZulu ngendlela right yayizwe ngisho mfowethu ngikhuluma nje lento le ngoba umlando wakaZulu ngiyawazi isilo asikaze sathiwa si wrong kunabantu abahleli lapha nake isilo esibuza kubona esifike futhi nakhona sifike naso ke sifike siyithobe silalela umlando wobaba mkhulu wabo ngayizwe ngisho besalungisa inkinga zakhe ngiyomlando wobaba mkhulu ngayizwe ngisho mntaka baba so nje ngimlapho ke mina mfowethu indlela ibuzo kwabaphambili hayi othakazwanga nje hayi uyobuyadlala kodwa ngoba vele ke mkhulu sina la ekhaya sabantu abadwela ngama testimony so ngiyacela nje ukuthi sivele sibathinte mkhulu sibone ukuthi bathini alright ke mntaka baba othi senze kanje na sizobathini hayi sobathola kodwa kumnandi ngoba asiyifuthi nifoni njoba ngilungisa nje manje ngenzela ukuthi ingajami that is the special ingajami ngoba phela bangine special abantu bazama ukucommunicate nathi othi ngenze kanje ngiyacabanga ukuthi mengenza kanje kuzoba lula ngivele ngiyibheke la lapha ku label nazo so bakwethu ngithi ngiyabona ke siveze kanje yabo angibuki yabo ngizobheka nje le yithi nje nginyuke ngehle ngene noma ikuphi uzochiphazeleke yaphuma ngasibuyele ku WhatsApp okay chiphazele yaphuma okay angithi ngiyabona angibunge ngempela okay alright ngiyabona ukuthi angibuka ngithi nazo wangena nje noma ikuphi la what noma ikuphi okugcina noma ikuphi sophakathi inside alright futhi sizofonela ke icustomer elilodwa ke la ekuyilona ke leli esilikhethile sizwe ke ukuthi ke kwenzakalani sizofaka nje ilentuzana sinyusa ivolume yabo ngoba ngathi lozo siphathele indaba ezimnandi othi ngeke ngikhumule umqhele ngizwa ngishiselwa ayibamba ke hayi ngathi usemsebenzini ngempela yazi noma mhlawumbe uhleli nesoka lakhe kodwa sibe sibheka omunye ibiringa yabo uzongitshela mfethu ukuthi ngene la ngene nazo ke mntaka baba asimvaleke lo singene kulo laptop unalo idatha simakade awu nkosi yami okay it's calling ngicela simfonele nge-straight call ngoba sesize samkhetha mntaka mhlawumbe kunesizathu kuthiwa simsha nge-straight call aye ungamnedatha i-wrong leyo nto enewasho wapla ngicishe ngaveza inamba yakhe lapha sesakhohlana nokuthi siyenza kanjani lento thokoza gogo usalukazi right hayi siyancenga nathi yazi lana gogo sibuyisa lento yethu aka YouTube yabo yokufonela abantu abaye basinikeza ama testimony noma ungangalisha igama lakho just nje ukuthi usho ukuthi ke wathenga liphi ikhambi and kukhambela kanjani and liphi ikhambi walithenga
Gogo mina angakathengi ikhambo ngizile ngaza kuzogeza lapho. Oh naloko phela gogo kusayikona ngokuthi phela ukugeza usugezwe yimini. So kwahamba kanjani? Ngithe mangifika la endlini. The first day ngiye khona ukugeza. Ngithe mangifika la endlini. Umuntu lo beyangisanikeza imali. Ngithe mangifika la ngafika ukuthi ungibekele 1.2. Eqala ukuyenza leyo nto abantu bagcina nini ukukunika imali? 3 years back. Ngavele nga-unlocka ngaqaqa amabhawodi gogo okuba stingy. Namandala ngoba bengakathandazi nokuthandaza bengakathi ukusinaba amakhendlela lawo. I was so surprised. I was like, Hey, shuthi isichitho gogo. Shuthi bokuyisichitho gogo. Hayi kodwa ke siyajabula wena salukazi ngetestimony yakho ngoba sisafuna ukufonela nabanye ukuze wena gogo lento le babone abantu ukuthi sisiza abantu ngokweqiniso yabo. But kuyangijabulisa ukuthi ubuyisa ithemba lo muntu ohleli lapho ukuthi uye emanzini uzokuthola ukuphila. Gogo hayi siyabonga salukazi ngathi inkosi ngakubusisa njalo uthi uma uthenga noma iliphi ikhambi la kumina likusebenzele 10 times uyezwa. ngiyabonga gogo. Thokoza gogo thokoza. Hayi mntaka baba nangu lo munye osifonelayo simuza ukuthi yini angahlala eduze kwefoni ngoba ngelinye ilanga uyofonela lo mkhonyana kuye hey yazi. Oh lesikade samfonela. Angcono bebela kuthina. Masimuza. Hey. Ulwase kuqaleni ongalibambanga ucingo. Okay. Lamzoshaya network. Nanathi nje la network yethu ayihambi ngohlela yabo phela isestudio nje lana mfowethu kuvalekile yabo. Ngicabanga ukuthi simenze nge-straight call. Straight call naye. Mhlawumbe uzokwazi ukuthi asichazele kahle ukuthi kwenzakaleni yabo. Ngoba nako bela kuthina nje kunayo indlela okukhuluma. Uthenze kanje na. Umuntu obona bengambheji kanti umbatho obumnyama. Kanti esikhathi uthola ukuthi uliphethe iblesser nje alikhiphi imali ngenxa ukuthi uhamba nesithuthi. Ayi yazi nango komunye nebhadi kusamela yogeza ade phone manje sesiyamfonela hayi bahlezi bethi bafuna ukukhuluma nami uzolike ngihlupha ke engihlupha ngoba sizobila kusesiqedile. Hayi longile mfowethu Sibheke omunye uzongitshela ukuthi ngena kuphi la. Ngena nje noma ikuphi la. Ngene la Futhi ngene la nazo asimfoneleke simuze ukuthi usiphatheleni. Hey nathi network yala. Hey. Ngoba phela silindile manje. Funa ngabe uya ring. Nelezi sibone ukuthi yini inkinga. Ayashaya straight call mntaba baba ngoba manje iyasiphikisa le network yala ekhaya yabo. Mase straight call mhlambe ngoba sinayo airtime kuzothi cosololo. Yabo. Nazo iya ringa. Nice. Hello. Thokoza gogo right. Hayi la salukazi sibuyisa lento yethu aka YouTube manje sifonela wonke umuntu owakwasinikeza testimony manje ngifuna ukwazi gogo ukuthi wathenga liphi ikhambi and futhi nakhona la kusebenzela kanjani noma ungangalisha igama lakho nje usixoxele nje istory sakho neexperience ngeinkambi zethu. Okay, and then ngakusho isiwasho lesisa samafleta. Ngizona mina ngingumuntu webhizinisi ngisebenza ngesalon umkhuluma ngigeze ngazo like mangisebenzise zona nje kuba lento ongayazi kuhlezi ukugcwele nje PTP kuyoze kuthiwa uyathakatha gogo kuzayela sebezobangibonda bathi mina khona into engiyenzayo bona ngiyabadala gogo kumele uqineke manje ke gogo Mele uqineke manje gogo uyabona uma ubona ukuthi into zami ziyakusebenzela uthi ukufaka nezingcabo gogo uthi uqina yabo ngoba phela sebezokugadla ngesichitho manje.
vele nami ngisuke mase ngezinkulumo eqhamuka emaceleni ukuthi isitolo zami sibelele yasigcila izinto zakhe zasigcilaza ama-customer ethu asegcala ukusikhathela ama-customer. Gogo kumele kube njalo ngoba phela nawe ubusisekile mesikuhlambululile gogo kwakwazi ukuthi kuvule inhlanhla yakho awukwazi na ukuyiblame uNkulunkulu usuke sehleli phezulu kwakho yabo and futhi mesese uNkulunkulu eseyivezile akekho umuntu ongakuphuca ento yaNkulunkulu yabo. Yebo. Yeah, hey nanginomlungu usevele wakhuluma but ngiyajabula ukuthi ukwazile wakhuluma wasichazela yonke into yakho ngathi uNkulunkulu angakubusisa njalo gogo yezwa. Yebo ngiyabonga. Yeah, nento zakho zibe mhlophe. Uphinde uthenge nespecial sanamhlanje khona kuzonyuka kakhulu yazo. Okay. Thokoza gogo thokoza. Hayi mntaka baba. Ngiyacabanga ukuthi mfowethu sesiyiphethile ngokuthi mfowethu sizwe zonke izitori phela sibamba 2. Sibamba 2 nje kuphela. Per episode. Injalo nje mkhulu. Yeah. Ngoba mkhulu sasuka le mall. Yeah. Weza ngala esilungwini. Yeah. Indlela yokusebenzisa afana umuntu ukufuna ukuthola kanjani. Phela uyazi mfowethu sasivala isigodlo manje njengoba manje sisivalile isigodlo asisakwazi ukuthi senze ama walk in. So umuntu mefuna ikhambi la kumina uyasho ukuthi mkhulu ngifuna into kanje ngila eJohannesburg bese ke emva lapho ke sidumisa imoto siza kuwena ushaye cash on delivery futhi nakhona ukuthi umuntu osithembayo icustomer lethu uyazi nawe ukuthi kumele wenze njani ufake proof of payment bese ufake ilocation yakho nenumber odriver bazokuthola kuyona bakulethele qathatha lento lesiyibamba njenge Uber bese ke emva lapho ke kulabo abahlala ngaphandle siyakhoriyela yabo sikhoriyele uyasho nje mkhulu ngifuna umuntu kanje bese uyasho wona ukuthi okay ngifane nemali yokhorithi ilu 60 rand noma 110 60 rand 7 to 9 days u110 u3 to 5 days nakhona bese emva lokho siyakhamiselela iphasela la yes kunama delay ngoba sibusisekile sinabantu abaningi but kumele ulinde ukwazi ukuthi ulinde ngoba uyakwazi ukuyolinda lapha enyangeni nebhench elicubilizisa ufike ulikhuhle lapha lezi lishine ulinde usuku lonke so nathi silindeke lana ke sikwazi ukwenza umsebenzi izinto zakho umuntu umthola uzothola itestimony. And then ke emva lapho ke ngibuye ngisa abantu emanzini Sunday bayogeza kuyagcwala ke ufuna usheshe ubhukeke nawe usho ukuthi uza Sunday ngoba ke manje ibhavu sesalivala mntaka baba kodwa uNkulunkulu uyophinda ngibusise ngilivula ibhavu bese ngiyanazisa ukuthi ke senza kanjani kodwa ke njengamanje hlezi nepesheli nilindele ipesheli nje kuninethezeke ngami ngoba nginethezekile ngani angazi na konke ufuna ukisho mntaka baba hayi injalo nje mkhulu into engingabacela yona nje wena osobone le video usunga like phela ku subscribe mhlawumbe usherele nabanye phela bazizwe le ndaba ezimnandi kanje sihlangane ngokuzayo thokoza